wozani, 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 wozani. Bam badam, bam badam, bam badam, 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 bam badam, bam badam. Ngiyanibingelela kuleli khaya elifudumele lezindaba ezihlabahlosile zolimi lwesiZulu ezizokwenza ulokhu ubuya njalo njalo ukuzozilalela. Hlala phansi-ke unethezeke, ubize nabanye nithole intokozo nokwazi isiZulu kangcono. Igama lami nginguLungile. Ungangibiza Teacher Lungi, Mam Lungi noma Auntie Lungi. Lezi zindaba sizicaphune ngokusemthethweni ezincwadini zabakwa-Shooter and Shooter Publishers, abashicileli abaphambili bezincwadi iminyaka engaphezu kwe-100. Indatshana yethu yanamhlanje emfishane ngiyithathe kule ncwadi le yaka-Shooter and Shooter ethi Qhu Phihli Phahla. Ake sizwe-ke ukuthi imayelana nani indaba enesihloko esingajwayelekile kanje, Qhu Phihli Phahla. Yini le ethi qhu? Yini le ethi phihli? Yini le ethi phahla? Ake siyiqale-ke indatshana yethu. Ngokucophelela, ibhubesi uBhodloza wahlehlisa imoto yakhe entsha ecebezelayo, wayikhipha egaraji. Wayeyithanda kakhulu imoto yakhe entsha ebomvu. Wayeziqhenya kakhulu ngokuthi wayesebenze kanzima ebeka imali, ngenkathi amanye amabhubesi ehuqa ubuthongo phansi kwezihlahla evilapha ukuzingela. uBhodloza yena wayezingela nsuku zonke elangeni elishisa bhe, bese lokhu akubambe ezingela akudayisele lamabhubesi akhuluphele angamavila. uBhodloza wayemncanyana ngomzimba, enamandla ayisimanga, umzingeli wangempela. Kungekudala wayesebeke imali eyanele ukuthi athenge imoto ayenesikhathi eside efisa ukuyithenga. Imvamisa imoto yakhe wayeyipholisha njalo ekuseni, kodwa namuhla wayengenasikhathi. Wayezovakashela umngane wakhe uCija Mbabala owayesesibhedlela. Waphuma emotweni ukuze avale umnyango wegaraji. Wabamba ikhala wamemeza, "Qaqo! Ngiyalizwa iphunga lakho. Phuma lapho ocashe khona." Kwalunguza ubuso obuncane obunokumnyama nokumhlophe ngaphansi kwenqwaba yomagazini abadala bedrum. Okuyiqakha okuncane kwakumamatheka kuqhilika izihlathi. "Kulungile," kusho uBhodloza, "gibela. Kodwa khumbula, akufuneki phunga emotweni yami entsha." uQaqo wajomba, wagibela wama esihlalweni esingaphambili eselungele uhambo. "Hlala phansi, qaqa elinukayo, bese ufasa ibhande," kubhavumula uBhodloza. "Kungani?" kubuza uQaqo. "Ngeke ngikwazi ukubona." "Awu, kwakubi-ke lokho," kuphendula uBhodloza.
Uma umile bese ngibamba amabhuleki ngokushesha, uzophoseka ngaphandle uphahlazeke. Izulu lalina, ngakho uBhodloza wayeshayela ngokucophelela kakhudlwana emgwaqeni omanzi. Umoya wawuphephezelisa umhlwenga wakhe omkhulu nesibhukuza somsila kaGaqo. Base bezofika isibhedlela ngenkathi uBhodloza ngokushesha ebona okuthize okwakuvimbe ingxenye yomgwaqo. Uma kungasuki ngokushesha, akungatshazwa ukuthi uBhodloza uzogibela phezu kwakho. Kodwa akusukanga. Imoto yayisondela ngejubane. Qaqo, yini lena enkulu esemgwaqweni phambi kwethu? Kubuza uBhodloza ekhathazekile. Kusiza ngani ukubuza mina? Ecikeka uGaqo. Uthe angihlale phansi. Angiboni lutho. Wase uBhodloza ebona ukuthi yini lena. Ngumafutha nositetelegu mvubu bayahambisana, bavule izabulela ezinkulu, balimele ukuxoxa. Vele uphume eceleni kwabo, kweluleka uGaqo. Angikwazi ukuphuma ngakwesokudla ngoba ngizoshayisa izimoto ezizayo, kube isiphihle sengozi. Vele uphume kwasobunxele, kusho uGaqo. Ngeke ngiphume kwasobunxele ngoba ngizohamba onqenqemeni lomgwaqo. Kungenzeka ngishayise ohamba ngezinyawo. Ngenze njani? Kubuza uBhodloza exakekile. Bamba amabhuleki! Bamba amabhuleki! Kumemeza uGaqo. Tsi! Imoto ebomvu yashelela, yayalena le emgwaqeni omanzi. Yaze yama amasentimitha ambalwa nje emuva kukamafutha nositetelegu. Awu, asiza amabhande esihlalo. uBhodloza asuke kakhulu. Waphakamisa ikhanda lakhe elikhulu elicwebezelayo, wabhonga. Bonga ukuthi nenzani nina, zimvubu ezingenandaba. Ushelani kuze asinandaba? Unxapha umafutha ehefuzela. Futhi asikho isidingo sokubhonga ngokweyisa okungaka. Ngiyaxolisa ngokubhonga, kodwa have ngicasukile, ubhavumula uBhodloza. Futhi asikho isidingo sokulokhu ungihefuzelela, enezela. Hayibo, elani iphunga elibi kangaka? Kubuza usitetelegu. Angikwazi ukubhonga, kumemeza izwana elincane. Ngakho uma ngesaba noma ngiphatheke kabi noma ngijabule, ngiyakubikela ngendlela ehlukile. Kwamanje usungiphathe kabi kakhulu. Yini inkinga yenu? Bebuza ngokweyisa. Yinina eniyinkinga, kuthetha uBhodloza. Cishe nadala ingozi kalula nje. Thina sidale ingozi? Bebuza bengakholwa. Sizihambela emgwaqeni, sizixoxela kamnandi, kasihluphi muntu. Ninyakanyaka yenkinga evimbe umgwaqo wonke, kufutheka uBhodloza ezidonsa umhlwenga wakhe. Kanazi yini ukuthi umgwaqo owezimoto? Ebabuza. Futhi okuyingozi kakhulu ukuthi
nilibele ukucevuza lixoxa. Ngeke nibone ngisho uqhamuka iloli elikhulu liza emva kwenu. Ngomzuzwana nje linganipitshisa nibe yisicaba. Yikho nje abezinyawo kufanele bahambe onqenqemeni lomgwaqo. Awuboni yini? Kubuza uSteteleko ngokweyisa. Sisendleleni siyovakashela umzala wethu uHefuhefu ohlala le emfuleni uMngwenya. Futhi sigqoke izingubo zikanokusho nezicathulo eziphambili. Futhi utshani bumbanzi, kusho uMafutha ebabuka kabi. Ucabanga ukuthi singamanzisa izinyawo nezicathulo zethu? Ucabanga lokho? Hawu, isizathu esiwumbhedo kanje sokuhamba emgwaqeni, kusho uBhodloza. Kangithi nixhumbuza emanzini usuku lonke. Yini pho enikhathaza ngokuba manzi kwezinyawo? Uyabona lezi zicathulo enithi zinhle? Zikhumuleni niziphathe ngezandla. Kuzohambeka kangcono, akunjalo? UQaqo wanqekuzisa ikhanjana lakhe elimnyama nokumhlophe. Nokho, kuqhuba uBhodloza, ngifuna ukukubuza umbuzo. Futhi ngifuna ucabangisise ngaphambi kokuba uphendule. Yini okhetha ukuba nayo? Izinyawo ezimanzi noma umlenze ophukile? Noma okunye okubi kunalokho? Futhi ke uma usuphuke umlenze, niyokwazi ukuhamba niyofuna ukudla? Uma ke ningenakudla, kuyokwenzakalani kunina? uMafutha noSteteleko bacabanga isikhathi eside ngalokhu. Bengasajabule manje, futhi babemqhuluza kabi uQaqo owayelokhu enqekunqekuza ikhanjana egxumagxuma ekhomba phezulu ngesandla. Kusobala ukuthi wayeyazi impendulo yombuzo. uBhodloza wayezisola ngokuthi wayebabhongele kakhulu. Ngakho wachaza ngelinomusa iphimbo. Ungaphepha kakhudlwana uma ningenza umuqa uma nihamba. Omunye alandele omunye. Ngaleyo ndlela imoto ingakwazi ukumpintsha eceleni kwenu ngaphandle kokunishayisa. Kodwa uma uSteteleko ehamba emva kwami, ngeke sikwazi ukuqeketha izindaba, kubalisa uMafutha. Ngiyaqala ukuzwa isizathu esiwubuliba kanje, kubhodla uBhodloza, futhi ephinda edonsa umhlwenga wakhe. Cabanga Mafutha, cabanga. uMafutha wenwaya ikhanda ezama ucabanga, kodwa wayengazi ukuthi yini eyingozi ngokuhamba nigcwale umgwaqo nizixoxela kamnandi. Kusenjalo uSteteleko wamemeza, ngiyazi. Uma imoto noma ibhasi noma ikhumbi isishayisa, siyoba isicaba, singaphinde sikwazi ukuxoxa. Kunjalo, kumemeza uBhodloza ngenjabulo ngenkathi uQaqo exhawulana noSteteleko. Manje-ke izintokazi, kufanele siphuthume kucija mbabala esibhedlela
nikhonze bo kuhefuhefu. Bopha ibhande gaqo. Ngenkathi uBhodloza esuka ngemoto waqalaza esibukweni semoto sikamshayeli wathi, "Qaqo, uyazi ukuthini? Iphela kanjalo-ke indatshana yethu yanamhlanje. So besiqhubeke futhi sizwe ukuthi igcine laphi le ndaba ngoba kusayisigaba sokuqala lesi. Sizozwa-ke kwisigaba esilandelayo ukuthi iqhubeka kwenze kanjani kule ndaba." It's very funny that the only worry that the two friends have is the fact that they won't be able to chit-chat as they walk along the road. And they're also worried that it's going to cramp their style to walk on the pavement. They'd rather be walking like on the road itself where the cars are supposed to be driving. They felt that their shoes were going to get wet if they walk on the pavement, which has some grass. So they'd rather be walking on the road and risk their lives. Njengoba sekuyisikhathi samaholidi, izikole zivaliwe, kuyizikhathi zikaKhisimuzi, izikhathi zenjabulo, kumele niqaphele manje lapha ngaphandle nitshakadula nijabula emgaqweni ngoba phela umgaqo udalelwe ukuhamba izimoto. Ngakho awukwazi ukuhamba nje unganaki lokho nixoxa nabangani bakho nijabula nixhumaxhuma ningabe nisanaka indaba yokuthi nisemgaqweni. Kumele nibe ngabangani abanomqondo, abakhuzanayo, ababonisanayo uma kuzoba khona ingozi, abaqwashisanayo. Ningadudani ngokwenza izinto ezingasile ngenxa yokujabulela ukuthi isikhathi samaholidi. Isikhathi samaholidi sifishane kakhulu. So unganikeli impilo yakho ebungozini ngoba nakho ufuna ukuzizwa uyingxenye yeqembu elibukeka sangathi lila kanti ula. Usuke ula phela uma ungaqapheli ukunakekela uma ngabe uhamba emgaqweni. Yingakho kukhona unqenqema lomgwaqo. Lidalelwe kona lokho ukuthi abantu abahamba ngezinyawo bahambe kulona bese ukuthi umgwaqo uhambe izimoto. Not to get too excited to a point that you forget about the rules of the road, that you forget to have common sense and to keep in mind all the things that you are always taught about safety on the road. So stay safe during these holidays, friends, and do the right thing. Le ndatshana yethu ke namhlanje inemibuzo eyisithupha. Obele uzame ukuyiphendula kungekho umuntu okusizile ukuthi uyiphendule. Umbuzo wokuqala uthi: Kungani uBhubesi uBhodloza wayegcizelela ukuba uCija afase ibhande lemoto? Umbuzo wesibili: Kungani ucabanga ukuthi kubalulekile ukufasa ibhande uma usemotweni noma etekisini? Umbuzo wesithathu: Kungani izimvubu zasehamba emgwaqeni hayi eceleni komgwaqo? Umbuzo wesine: Kungani kungangcono uma izimvubu zihamba zilandelana? Umbuzo wesihlanu: Ungazicabanga ezinye izindlela ezingagcina abantu abahamba ngezinyawo bephephile emgaqweni? Umbuzo wesithupha okungowokugcina: Qedela lesi siqubulo somgwaqo. Qaphela, phepha. Qaphela, phepha.
Fanele ukuthi siyasazi leso siqubulo somgwaqo. Zama-ke ukucabanga ukuthi iliphi igama elishodayo laphana kulawa magama amathathu ayisiqubulo sokuphepha emgwaqeni. Niphephe-ke bangani ngalamaholidi, sikwazi ukubuyela ezikoleni ngonyaka ozayo siphephile. Kusele nje izinsukwana ukuthi kubuyele esikoleni. Sonke-ke asikubuyele esikoleni sisiphephile kungekho ozithola eselimele. Isale kahle emakhaya, sizobonana futhi ngokuzayo. Wozani, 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 Wozani. Bam badam, bam badam, bam badam, badam badam badam, bam badam, bam badam, bam badam, badam badam badam. Wozani, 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 Wozani. Bam badam, bam badam, bam badam, badam badam badam, bam badam, bam badam, bam badam, badam badam badam. Wozani, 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 Wozani. Bam